mfethu njengamanje ngiyomnyisa ukhehlelezi nabangani bakhe ngale nto yokuqamba amanga athi akadubuleki. Uthini wena Macingwane? Ubanyise ekhabi yami. Ubanyise ngani yakwethu. Awungakhohlwa vele ungiphosele into encane mfethu kapetrol. Incane mfethu ngisho kuthiwa into engakanani nje mfethu. Encane nje mfethu. Macingwane hayi no ngiyezwa mfethu. Ngizofaka upetrol lokhala ngawo ngizokuphonsela uncane mfethu. Phela uyazi mfethu njengoba kuthiwa ngubhaka angiyonto yokudlala mngani wami yabo. So kulungile ngizokufaka mhlawumbe into engakanani engayifaka mfethu. Yabo njengoba ukhala nje. Akakhule uwalo mfethu ngaba right mfethu. Ngizwe mfethu angibange ngisafaka ke le 1000 othe uyacela into engiyenzile Macingwane ngivele ngafaka u5000 ngicela ucheck bese ubuyela kumina manje. Thank you. Ayibonga mfowethu. Mfethu ngeke bayi-understand thina eyam nawe sisuka kude kakhulu sinempande asihlangananga phezulu njengamagatsha baba yabona sinempande sinomlando esiphezulu wawo cwala Unjalo ngane yakwethu unjalo nami futhi loshuni mfethu ongidodise ngawo lo ngibambele umhlangano mfowethu ezoshiya iphalishi hayi kube kunjalo nje yamala